Kusenza sijabule ukukhuluma nawe ngokukhethekile angikubingelele kama kuPastor Weningi. Wherever you are, sithumela nje umlayezo oqinile ovela kuNkulunkulu ukuthi ke konke kunesikhathi sakho. Akunendaba ukuthi njengamanje ubhekene nani. Rest assured that isikhathi senjabulo, isikhathi sempumelelo naso siyeza futhi. Isikhathi sempumelelo, isikhathi sokuchuma sisendleleni siyeza. Isikhathi sokuthi kuvuleka amasango siyeza kuwena. So veka la incwadi ka Psalms 128 verse 1 ithi blessed is everyone that feareth the Lord and that walketh in his ways. Noma ke masibheka ngolika Mageba ihubo 128 verse 1 ithi ke babusiswe bonke abamesabayo uJehova nabahamba ngezindlela zakhe. Usho ukuthi incwadi isivezela ukuthi mntaka baba njengokusaba uNkulunkulu kuba nesibusiso bese sehlela kuwena. Awudingi ukuyothandazela isibusiso, udinga ukuzilela isibusiso, awudingi ukuthandazela lo muntu ukuze uthole isibusiso, kodwa nje ngenxa yokusaba uNkulunkulu bese uNkulunkulu ekuthi fa ngesibusiso. Phinde uma ukuthi futhi umuntu ohamba ngezindlela zakhe, uhamba ngama principles kaAkho uNkulunkulu akuthi fa ngesibusiso futhi. Hayi ukuthi uze kuthina noma uye kwabantu bekukhulekele ngoba ufuna isibusiso, kodwa nje lokuhamba ngendlela zikaNkulunkulu, ohamba ngama principles kaNkulunkulu, uNkulunkulu uzokuthi nje fa ngesibusiso ngane kwethu. Siyabonga. Asibhekeke la iphupho kaMandisa kwandile Mandisa uthi hayi njani Pastor, cela ubuza la uma uphupha i-boyfriend yakho ikunika ke i-apula, i-apple bese kulidla. Ngizoyichaza nje ngezigatshana zibe 3 noma zibe 4. Uqala singayiveza ukuthi uma uphupha la ingane yakwethu i-boyfriend yakho noma isoka lakho likupha i-apula, lolu phawu osuke luveza ukuthi lowo muntu ukuthanda kakhulu nanokuthi uyafisa ubudlelwane benu bube nokuthula nenjabulo kanye nokunakekelana. Kepha futhi uma uphupha mhlawumbe isoka lakho likunikeza i-apula, uPaul ngabuye luveze mhlawumbe isifisa naso noma inhloso anayo ukuthi wena ungamthola mhlawumbe ingane emaduzane noma ngathi ngaba nengane. Yabona. Kodwa nje in general ukuphupha i-apula noma ama-apula uPaul lolu osuke luveza la ukuchuma noma amathuba okuchuma, ukuthola ingcebo nempumelelo noma nje amathuba amahle empilweni kanye nokufezeka mhlawumbe kanye nokugcwaseka kwezifiso zakho. Singaphetha ngelithi kungenzeka umlingani wakho lo noma leyo boyfriend yakho noma leyo soka lakho liyafisa ukukusiza noma ke kunosizo ongahle ulithole kuyi-boyfriend yakho noma ke uzophumelela ngenxa yokusizwa i-boyfriend leyo. Yabona. Undumiso Hlongwane uthi ke ngiyabingelela ePastor izolo ke la ngibupheke isihlahla sikabontshisi, kodwa ke futhi kungathi isikaphizi. Kodwa ke bengazi ukuthi yini ephakathi. Usho ngamabomu ke asivezela ukuthi itsayela uphupha ubona mhlawumbe leso sihlahla sikabontshisi kungaba uphawu osuke lukhombisa mhlawumbe isimo senala nengcebo kanye nokuchuma okuzayo, noma lingabuye liveze isidingo sokuthi wena uqedele noma uphothule inhlelo noma inhloso zakho okade unazo isikhathi eside. Yabona. Noma mhlawumbe futhi uphupha ubona ubhontshisi noma leso sihlahla sikabontshisi ngaphinde kube uphawu olusuke lukuxwayisa kwesinye isikhathi ngokuthi mhlawumbe kenzeka uhilane ngamazwi nomunye umuntu osonelene naye. Uma ubona ke mhlawumbe mangenzeka uphuphe kuba ubona ke lo phizi noma lesihlahla sikaphizi, nalo ngaba uphawu oluhle nosuke lubika la ukuthula okukhona nongaba khona nenjabulo, impumelelo ethile noma ukuchuma okuthize ngasohlangothini olithinta mhlawumbe imali noma ngisho ukuthi mhlawumbe umuntu omatasatasa nje manje ozamayo ukuthi ekhulise imithombo ezofaka imali ngokuthi usebenze kanzima ngaso sonke isikhathi. Yabona. So qhubeka usebenze kanzima, qhubeka usenze ngokusikhandla mhlawumbe kumvuzo waloko uzowuthola maduzane. Siyabonga uNkulunkulu enibusise.